Uphathwe yini engene phakathi kwenu? Usisi ukuthi nje angisamuzwa. Angizwa? Ukuthi angisamuzwa. Awusamuzwa? Umphethe. Ngicombe Sisi ukuthi angisamuzwa umphethe. Okay. Ngiyanibingelela lana ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba i-guest yami ila eceleni kwami, it means ukhona lo muntu special enhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde bazame ukuhlanganisa uthando lwabo. Singaziki noma lolu uthando ezolicela manje ngabe lizovumeleka na, kodwa ke asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sabona kunjani? Ngaphila njani? Ngiyaphila. Uma bani? KwaZulu. Zulu. Yes. Buya kuphi? Ngibuya kwaMashu kasi. Ukhulele khona vele? Yeah. All right. So ngicela zvele sihlale nje phezu kodaba. Ungichazele ukuthi uhlangane nini nophethini wakho, bekumuphi unyaka nihlanganela kuphi? All right. Kwakunyaka ka-2022 and kwaku-March 15 ngakusasa kuzobe kuyibirthday yami. Okay. So sahlangana, I was out with my girls. Sithi sohlangabeza usuku lami, fine. And then angi-approach kwakhe ngachazeka. Wathatha inamba yami ngathatha yakhe, and then decide ukungifonela, so sahlangana kanjalo. Okay. Ubaphethe kanjani nje? Kusanda kuqala ubudlelwano benu kuze kube yimanje. Okay, kuqala beku right, angichecka njalo, we would go out. Esasebenza futhi. Okay. We would go out kube mnandi, but as to ukuphela kwe relationship yethu kwase kukuningi okushintshile. Because wagcina selahlekelwe umsebenzi, and then sagcina sixabana constantly, more than usual even. Sigcina sixabanele ngisho into ezincane. Kwaphela kanjalo, but manje I realized ukuthi no man, ngiyamkhumbula. Kunaleyo peace engekho. Okay. Mhlawumbe ngabe ekhaya lakho bayamazi? Yeah. Ekhaya lakhe bayakwazi wena? Yes. And niyamukelana nje kahle? Yeah. All right. Yenzeke nini lento le? Nihlukane nini? Sihlukane like a year ago. I think it was November. November? Yeah. Okay. So kusuka ngaleso sikhathi ubungakazi uthanda nomunye umuntu? Ngake once, and then yashesha yaphela. Awube ungekho right? Bengekho right. What if yena usethole umuntu othi nje akafuna ukuphazamiseka kuyena, umuntu oseqondile enhlizweni yakhe? Well, angeke ngize ngibe nankinga, but angifuni ukusanda sawa or anything, but ngingacela back imoto yami ngamthengela yona. Oh, okay. Wamthengela imoto? Yeah, it was a Hyundai i20. Okay. Okay. Hey, wena una imoto? Yeah. Okay. So ke wena mhlawumbe ngabe uphehla kanjani imali? Ngenzeka ukuthi samandla abazali bakho noma ikhona mhlawumbe into ehlanganisa eceleni noma khona la usebenza khona? Ikhona la ngisebenza khona. Actually, like i-business lami. Okay. Catering business. Oh, okay. Kulungile ke. So ke nixatshaniswa yini? Yini yangena phakathi kwenu bawu2? Nje yini yaba inkinga nazinakhetha ukuhlukana? All right, so the first thing is emveni ukuthi alahlekelwe umsebenzi wakhe besahleze ngicela imali, of which I didn't mind until ngezwe from one of his friends ukuthi okay, le mali leyo ithatha kumina uthengela ngayo amantombazane into ezinye izinto. And then the second thing is wamosha imoto and akakaza ngitshele ngakho. Nakangitshelanga futhi ne-reasons kwakwenzakaleni, and I heard from the same friend ukuthi they went out namanye amantombazane. Okay. So singasho ukuthi amantombazane exabanisile. Akakwazi ukuhlela emntwini oyi-1. Oh. Sure. So ke wabona lapho uthi ushutha umatasa. Kushuthi umatasa ngempela. Okay. Uke wamhlalisa nje phansi wambuza ukuthi mhlambe ngabe isiphi isizathu esenza ukuthi
ngathi ngikhona empilweni yakho nawe ube busy kwezinye indawo kweminye imizi nabanye abantu. Multiple times size sihlukane nje futhi sasikhuluma ngakho lokho. Wangena i-call entombazane ayeseve ngomfana ngathi akamfaki ku-loudspeaker. Wathi emfaka ku-loudspeaker wakhuluma ugeli wavele wadinwa wasukuma wahamba. Bangasezwa ukuthi ufuna ukuthini kuyena. No. Bese nize nahlala ndawonye noma lokho kwenzeka nje mhlambe nivakashelene. Bese sahlala ndawonye. Oh, nihlala ndawonye? Yeah. Ama-parents wakho abekathini? Ubuye ngazuthi usamncane. Yeah, they didn't mind, but at first baba na inkinga until bambona yena, so ababanga na inkinga kakhulu. Uqedile nesikolweni? Ngiqede like a year ago. Okay. 2 years ago. So ibhizinisi lelo onalo ubuqale usasesikolweni noma into eqale the time kade uphuma esikolweni? Ngiqale ngisakhona esikoleni. Okay. Ngabona ukuthi okay abantu bayayithanda into engiyenzayo. Ngayiqhubeka kanti izokhula kwemanje I'm actually planning to expand it even more internationally. Manje ubusizwa ubani ngokwezeyimali? My mom and my dad. Okay. Ibhizinisi lakho but ngiyakuzwa. Ithi ngivele ngimlande ke ukuze uzokwazi ukukhulumisana naye buso nobuso sizwe noma isicelo sakho uzosamkela noma cha. Kodwa ngizokuthatha and ngiyakuzwa mawuthi khona enye ingxenye engekho empilweni yakho if yena akekho eduze kwakho. So ingakho ufuna ukubuyelana naye uyamkhumbula. Yeah. All right. Kusandelene. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba ukuthi isicelo sasisi uzokwazi ukuthi asamukele. Sabona kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami ubhuti wabayisibonga. Sibonga waDobe. Umbuyazi. Ubuye kuphi ukuhlala? Ngibuya kwaMasho. Ukhulela amasho? Yeah, ngikhulela Amasho. All right. Usise ngihleli naye amazi? Yeah, ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngazela endaweni eningi. Endaweni eziningi. Yes. What do you mean umazela endaweni eziningi? Sisi bengitshola naye. Oh, okay. Bewu. Yeah, bengitshola naye. Kwenzekeni? Why niqhelelene? Why nihlukene? Niphathwe yini engene phakathi kwenu? Sisi ukuze nje angisamuzwa. Angizwa? Ukuthi angisamuzwa. Awusamuzwa? Yeah, umphethe. Ngicomba Sisi ukuthi angisamuzwa umphethe. Okay. Isona kuphela isizathu leso? Yeah, isona isizathu. Oh, all right. So ngicela umlalele ukuthi ufisa ukuthini kuwena njengoba ebhalile kuhlelo oluthi Love Back. Okay, anginayo. Ngiyabonga. Ngicela usikhulumisa naye. Njani? Ngiyaphila njani? Ngaphila, okay. Ngilethela ehlelweni ngoba ngithi ngicela Love Back. Ukuhlukana kwami nawe kungiphathanga kahle, yes. But benginethemba lokuthi sangayishintsha indlela zakho nezinto ezenzayo. Angazi ukuthi wena uthini ngalokho. Cha, ngeke ngisakwazi. Sengithathile. Oh. Okubuhlungu 5. Right. Yeah. Okay, okunye bengicela ukuthi ungenzele kona. Anginayo inkinga usuthethiwe ne. But bengifuna ukuqala ngibuza ukuthi uyakhumbula ngize ngikubuza ngemoto? Yeah, ngiyakhumbula. Ukuthi ilinyazwe yini? Yeah. Awangangiphendula futhi. Naye kona futhi awubikanga ukuthi yalinyazwe yini. Bengifisa ukwazi isizathu sokuthi yalinyazwe yini imoto. Imoto ngeke ngikutshela ukuthi yalinyazwe yini. Imoto yalimala. Ngifuna ukwazi yalinyazwe yini wawuyaphi? Cause mina ngezwe ngomunye umngane wakho
owangitshela enye into engingayikholwanga. Okay. Ngcono ngizwe ngawe. Imoto yalimala seLondon. Sibanga intombazane nomunye umfana. Ngithi ngisakhuluma naye intombazane wangibuza wathi ayazi into intombazane. Ngithi cha mina ngiyazi ngiyaqala ukuyibona. Wathi hayi intombi yami-ke le ngihamba nayo. Intombazane ithi ihamba nami ngoba mina nginemoto. Ngingahamba nomtsheti. Umtsheti-ke usethatha isiteni eshaya imoto yakho ngesiteni windscreen. Alright. Manje ngicela ukwazi imoto ikephi because ngicela back. Isekhaya imoto. Ungakwazi ukungilethela yona namhlanje? Ayikho inkinga ngiyakubusela. Alright, ngiyacela ke. So ubuqinisile mawuthi awuyimisela ukubuyelana naye because uthathe Yeah. awumile nje futhi emazweni akho. Yeah, ngimile. Okay. But ngiyabonga nje isikhathi osinikeze sona. Ngiyabonga ukuthi usihloniphe ufike. Thank you so much. Ngiyacela ukuthi umkhululekise. Hayibo. Umzwe ukuthi uthene the time kade. Ngimbuzo sinahlaniswa yini? Yeah. Okay, asiphumeni lapho ke. Uyamkhola ukuthi uzoyiletha imoto namhlanje? No. Okay. Mayethi usethathiwe ka address nanokudrayisa uvela uyasho nje ngqo. Uzizwa kanjani ngalokho? Kona kubuhlungu but anginankinga. Okay. Okay. Asikisi indlela okwenzeke ngayo uxolo. I hope mhlambe ekhamba nesikhathi inhliziyo izophola. Basi ngiyabonga kakhulu nje ukuthi ufikile. Alright, ngiyabonga nami kakhulu ngosizo lakho. Mbuke lapha ekhaya sikhethe ukuthi sigoqele la ngesimanga sokuthi nisibonelile nanokuthi kuhambe kanjani. And yawa mekukhulunywa ngomuntu ovele angagudli igquma. Ovele athi singathi sikhuluma ngayo ubhuti lo. Because kuningi ngiyacela ungakhohlwa subscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.